Kuthiwa abaningi mangabe iGcokama elisha libhoka uWelile Mchunu. Lokho kulandela amazwi uWelile kade lokho waphosa lapha ke einkundleni zokuxhumana ethi iGcokama elisha libhede kakhulu kule ngoma ke lilanda ifebe noma lilanda ke ononkloyi lizobaxisha la kumaskandi njengoba ke iGcokama elisha lifeatureshe engomeni yalo ethi igushi siponono sami wazi. Sawubona kuphinda ku platform khona lombuso njengamanje ukubingelela uyena Mathindo acebisa intombi zomqhamulo amehlaka abanye baqhumela bathi wazi ngane kwethu ngabusa kulakho lokuqala la ngicela nje ukulungela upress i-subscribe button senze show ukuthi uyalike umculo kamaskandi wazwa ngeGcokama elisha ukhipha iposter ethi ebese kuba uWelile Mchunu nekiwe eqala emaqakaleni igcine emqaleni njengopolone yabafethu kushubile endimeni kamaskandi njengamanje mawukuthi kunezinto sanela kuzona ke iGcokama elisha lize lisho lamazwi emva kokusabalala kwamazwi aWelile Mchunu eligxeka ngokuthi ke lifeatureshe endimeni lathi ke wathi ke uWelile wandisa ifebe endimeni. Uzokhumbula ukuthi mangabe ethi ifebe uWelile liphinde wakuphika futhi lokho einkundleni zokuxhumana ukuthi cha yena bengasho yena besho ke iGcokama elisha liyamazi yabo. So ngane kwethu angizuvula kwamayelana nalolu daba ukuthi ngempela kuthini kuphola kwakho ngesenzo seGcokama elisha noma ke ngamazwi aWelile ikona kuphi okuye khona bafethu mina ahlangizwa uvula khona phana comment section ahlangana comment section ungakhohlwa ukungilandela ku Facebook iGuluva TV News. Danko.